wozani, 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 wozani. Bam badam, bam badam, bam badam, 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 bam badam, bam badam. Ngiyenemukela kuleli khaya elifudumele lezindaba ezihlabahlosile zolimi lwesiZulu ezizokwenza ulokhu ubuya njalo njalo ukuzozilalela. Hlala phansi-ke unethezeke ubize nabanye nithole intokozo nokwazi isiZulu kangcono. Igama lami nginguLungile, ungangibiza Teacher Lungi, Mom Lungi noma Auntie Lungi. Lezi zindaba zicashunwe ngokusemthethweni ezincwadini zabakwa-Shooter and Shooter Publishers, abashicileli abaphambili bezincwadi iminyaka engaphezu kweyikhulu. Sisaqhubeka sifunda incwajana le ephathelene noGatsheni. UGatsheni ufunda isifundo. Indaba entsha kodwa ikhona la kule ncwadi yasekuqaleni ebisifunda. KusawuGatsheni futhi esifunda ngaye. Akasizwe ukuthi-ke kulokhu isiphi isifundo uGatsheni asifundayo. Isihloko sendatshana yethu sithi isikhathi esintshontshiwe. KwakunguLwesibili osukwini lokuqala lwenyanga. Indawo yokulindela yayigcwele ichichima iziguli ezazibubula ziquma. Kwaze kwadingeka ukuba uGatsheni ashaye ihlombe ukuze kuthule wonke umuntu. Udokotela wamazinyo omusha uzofika khona manje, ekhipha isimemezelo. Hlalani ezindaweni zenu nithule. Wakhomba uphawu olwalufundeka kanje: uMsombuluko kuya kuLwesihlanu 7:30 to 12:30, then 1:30 to 4:30. Wafika kuqala uzosizwa kuqala. First come, first served in English. Hayi, kufanele usheshe, kubalisa unkosikazi Biyela. Ngoba uma kungenjalo ukunkenketha kwezinyo uzongibulala engakafiki lapha. uGatsheni wazama ngamandla akhe onke ukuba angahleki indlela ayibukeka ngayo unkosikazi Biyela. Wayezibophe ngesikhafu esivukuvunku esilevini, eze wasibophela ekhanda ngelikhulu ifindo. Ubukeka njengonogwaja okhuluphele onezindlebe ezide ezilengayo ezicabangela uGatsheni. uGatsheni wayelangazela ukubona udokotela wamazinyo omusha. Wayefuna ukuzakhela ugazi, ngakho wabhekisisa konke ukuze abone ukuthi kuhlanzekile futhi sekulungele ukusetshenziswa. Wagqoka ijazi lakhe elihlanzwe labamhlophe qwa, kanti izicasulo zakhe zazicwebezela ungazibuka kuzo. Ligamenxe ihora lesikhombisa ngqo, wavuleka umnyango wendawo kadokotela. uGatsheni
wamoyizela welula isandla sakhe. Ngiyakwamukela dokotela. Mina ngikuGatsheni, umsizi wakho. Baxhawulana. Sawubona Gatsheni, kusho udokotela Duma. Ngiyabona ukuthi yonke into imi ngomumo. Ngiyabonga. Manje zingaki iziguli esinazo namuhla? Okwamanje ziseyi-15, 15, kodwa bazolokhu bengena kancane, kuphendula uGatsheni. Kuzoba usuku lokuxakeka namuhla, ngakho asiqale manje, kusho udokotela Duma. uGatsheni nodokotela omncane omusha basebenza kahle ngokubambisana. Ligamanxa ihora lesine base bebone iziguli ezingama-20, 20, futhi babekhathele kakhulu. Ngiyabonga, kusho udokotela Duma. Ngizokubona kusasa. NgoLwesithathu udokotela noGatsheni bakwazi ukubona iziguli ezingama-20. NangoLwesine nakhona kwaba kanjalo. Lwaze lwafika uLwesihlanu. Kwathi kungagamanxa ihora le-12 base bebone iziguli eziyi-10. Udokotela okhathele wacabanga wathi, sekusele iziguli eziyi-10 engizozibona bese ngilala yonke impelasonto. Wabuyela endlini kadokotela seligamenxe ihora lokuqala elungele ukusebenza. Kodwa lutho ukubonakala uGatsheni. Walinda udokotela. Sekusele imizuzu eyi-15 kushaya ihora lesibili, wakhuluma yedwa. Angisezukuchitha esinye isikhathi, ngizoqala ngingedwa. Wavula umnyango wendawo yokulindela iziguli efuna ukubiza isiguli esilandelayo. Indlu yayikhala ibhungane. Baphi abantu? Ecabanga. Wafunda uphawu olwaluthi uMsombuluko kuya kuLwesihlanu 7:30 to 12:30, 1:30 to 4:30. Wafika kuqala, uzosizwa kuqala. Ngizolinda ukuze ngibone ukuthi ukhona yini ofikayo ezicabangela. Kodwa ngokugamanxa kwehora lesine kwakungakaze kufike nesisodwa isiguli. NoGatsheni futhi wayengabonwa. Yayimangaza lento. Ekuseni ngoMsombuluko ligamenxe ihora lesikhombisa ngqo. Wafika udokotela endlini yokusebenzela. Wayengekho futhi uGatsheni. Udokotela walinda. Ngemizuzu eyi-15 ngaphambi kwehora lesi-8 wangena endlini yokusebenzela igcwele phama. UMnumzane Khathi wayengowokuqala emgqeni. Wayenezinyo elilodwa zwi elaselisele emlonyeni wakhe, kanti lalimqaqambela kakhulu. Udokotela wayengeke alinde uGatsheni isiguli sakhe sizwa ubuhlungu.
ngicela ungene endlini kadokotela, esho uMnumzane Khathi. Udokotela wenza umsebenzi wabantu ababili, kodwa wakwazi ukumelana nawo. Ngokugamanxa kwehora lesishiyagalombili, lapho eqeda ukukhipha izinyo likaMnumzane Khathi, wezwa uGatsheni eshaya ikhwela ethokozile. Kodwa ikhwela lanqamuka lapho uGatsheni ebona udokotela. Cha, dokotela, ekhononda, akufanele uqale ukusebenza ngingakafiki. Wacikeka kakhulu udokotela. Uma uphawu luthi kuqalwa seligamenxe elesikhombisa, ngeke ngikwazi ukulindisa iziguli ngibe ngingenzi lutho, iphawula. Kodwa iziguli zazi kahle ukuthi siqala seligamenxe elesishiyagalombili ngoMsombuluko ekuseni, uphendula uGatsheni ehlinela uMnumzane Khathi. Ngempela, kusho udokotela. Ubani owanquma lokho? Uma kunjalo, kufanele silushintshe uphawu luthi uMsombuluko 8:30. Udokotela noGatsheni base bekhohliwe ngoMnumzane Khathi owayehleli esitulweni sikadokotela ezithulele elalele impikiswano yabo. Cha, kukhala uGatsheni. Asivumelekile ukushintsha uphawu. Umphathi wesibhedlela kuphela, umphathi wesibhedlela ongashintsha uphawu. Uma kunjalo, kufanele sitshele umphathi wesibhedlela alushintshe ngoba alulikhulumi iqiniso, kusho udokotela. uMnumzane Khathi wahleka eveza izisini zakhe. Wayekuthokozela lokhu futhi elangazelela ukuzwa ukuthi uGatsheni uzobuye athini futhi. Cha, kuphendula uGatsheni. Uphawu lusitshela iqiniso. Udokotela Duma wakhombisa ubuso obudidekile. Gatsheni, usuyangidida manje, kusho yena. Ngabe uphawu luthi uMsombuluko 7:30 kuya ku-12:30, 1:30 kuya ku-4:30? Yebo. Uyabona uphawu aluwaqambi amanga. Yizikhathi zokusebenza lezo, kuphawula uGatsheni emamatheka kakhulu. Udokotela Duma wake wathula isikhashana. Wayesebuza, ungumpetha ezibalweni, Mnumzane Gatsheni? Yebo, ngizazi kakhulu, usho uGatsheni wayejabulela ukuthi useyehlukana nalolu daba lwezikhathi zomsebenzi. Hhayi-ke, kusho udokotela, ngicela ubuke uphawu bese ubala ukuthi mangaki ngosuku amahora okusebenza. Ubala lolo, kuphendula uGatsheni. Uma uwahlanganisa kuba amahora okusebenza ayisishiyagalombili. Kwakuhle lokho, kusho udokotela. Manje ake sibone ukuthi ungakwazi yini ukuhlanganisa okulandelayo. 8:30 kuya ku-12:30, 1:30 kuya ku-4:30. uMnumzane Khathi
wayehleli esitulweni ezama ngawo wonke amandla ukuba angaphumisi uhleko. Ukuba angaqhumisi uhleko. Wayefisa ukwazi ukuthi uGatsheni uzothini. Silukhuni leso sibalo, uGatsheni ephendula ngokushesha. Angikwazi ukuthola impendulo. Umnumzane Khathi wahleka kakhulu kwaze kwaqhasha uvolo onegazi owawusemlonyeni wakhe. Sukhuma njengamanje uphume. Sukhuma njengamanje uphume. uGatsheni wamemeza umnumzane Khathi. Udokotela useqedile ngawo. Kodwa ngifuna ukuzwa impendulo yesibalo, kusho umnumzane Khathi. Ayisikhombisa uma esihlangene, kusho uGatsheni. Kusho udokotela Duma. Kanti sinamahora okusebenza ayisikhombisa ngomsombuluko. Singamcela umphathi wesibhedlela ukuba ashintshe uphawu. Ngalowo mzuzu uGatsheni wayecikekile. Asengabe sisachitha esinye isikhathi, kusho yena. Ziningi iziguli, ngakho akufanele sizilibazise. Sizoyigcina lapho indaba yethu okwanamhlanje. Siqhubeka ngokuzayo sizwe ukuthi yaqhubeka kanjani le ndaba yadokotela noGatsheni nesikhathi. Yabona ukuthi uGatsheni akathandi kahle lo dokotela omncane. Udokotela mncane ngeminyaka uGatsheni. uGatsheni yabona ukuthi kade aqala ukusebenza la kule ndawo yokulungisa amazinyo. Manje utshela ukuthi wazi konke, afuni nje ukuzwa into ezoqhamuka nalo dokotela omusha futhi omncane kunaye. Ufuna udokotela omncane kube uyena ozwa ngaye ngoba uGatsheni la kade aqala ukusebenza la. Kodwa udokotela uyena odokotela. uGatsheni uwumsizi kadokotela. Okusho ukuthi udokotela uyena ongaphezulu kukaGatsheni. Uboss kaGatsheni basically, you know. He is Gatsheni's boss, but somehow Gatsheni believes he can tell him off. He can tell off the doctor. He can, you know, give him instructions. He can just show him around. And the doctor was very professional, very mindful, very worried about the time situation. But Gatsheni was like, but this is how we do things. You're not going to come here and start ordering me around or changing the way we do things. This is how things have always been done. Ake sizwe ukuthi ke ngokulandelayo kuzokwenzakalani phakathi kwalo budlelwane badokotela noGatsheni owumsizi kadokotela. Uma sesifunda isigaba sesibili okungesokugcina, sizoba khona imibuzo. Kusho ukuthi le ndatshana yethu inezigaba ezimbili kuphela. Lesi sibili isigaba isona esizoba nemibuzo. Nisale kahle emakhaya, sohlangana futhi ngokuzayo. Wozani,
Wozani, Wozani, Wozani, Wozani.